Bazalwane bafowethu nginokuthi enkonzweni nginokuthi impilo iwuhambo. Mina uNkulunkulu wavela kimi. Okay, ngifuna ukuqhubeka abazalwane la engagcina khona. Ngifuna nje ukuyibeka step by step kodwa ngizoqala la engagcina khona. Yeah. Ngagcina la khona kahle kahle ngikhuluma ngalesikhathi uNkulunkulu esethe kimi angihambe ngesihogweni. Ngifuna ukubeka kucaca ukuthi ukwahlulelwa kwabantu akufani. Ngeke uze kufane futhi ukwahlulelwa kwabantu. Uma uma vele uzethemba ukuthi ufuna ukuzoya esihogweni basa umlilo. Ubasa umlilo bese ubeka isandla sakho kanje for 2 minutes mhlambe 5 minutes. Uma ungakhona ukubeka isandla sakhe emlilweni for 5 minutes uyaqualify ukuthi ungaya esihogweni. Kodwa wenza wahluleka ukubeka isandla sakho for 5 minutes emlilweni angeke uzungeke, ngeke usikhona isihogo. Because isihogo umlilo. Umlilo loyana onzima. Umlilo mina ngabona nje umlilo nje wawuvalile nje umlilo. Indawo yangaphesheya isigcwele isono kakhulu. Manje uNkulunkulu usuthatha abantu abaningi la eMzansi ubabonise afterlife. Because uyabona ukuthi noMzansi nawo usugcwele isono njengabo phesheya uUSA laba nabo bani uyabona. Baningi kakhulu so angedwa. noNkulunkulu wangitshena wathi lalela awedwa kusiwe wedwa sikutshengisa lezi zinto bakhona abantu.